Sicela ukuthi mhlambe uthi ukumuva nje kancane endawo noma kuyona ngoba ke ngapha ngakuthina kuhamba singasakuzwa kahle ukuthi uthini kahle kahle. Oh okay, ngiyezwakala manje. Yes, manje uzwakala ke kahle kamhlophe kakhulu. Oh okay, so into engifuna ukisho ke sizophuthula la ukuthi kunokuba ithatha imininingwane yomzimba ithumelele le kwi-cloud computing iphinde ibuyise la ama-decisions noma i-alert warning kumuntu iyakwazi ukuyenza kuyo yona le device le ngesikhathi esiyi-1 ngalesi sikhathi yenzeka le cloud computing. So kahle lento le ye-fog computing inezinto ezi-technical kakhulu. All right, so ukubuka nje la ukuthi mhlambe ngambe ke yona ke for computing basiza kanjani ke abantu nezikhampani noma ke nama companies abakwana. Into esiza kakhulu ukuchaza lezi zinto ze technology ngoba sijulile ukuthi kube khona izibonelo esizenzayo noma sibheke ukuthi abobana bayisebenzisayo. Into isibonelo esingasenza njengamanje isibonelo se-farming masilima. Uthola ukuthi kunama sensor la asitshelayo ukuthi sekudry sekomile la sekudinga ukuthi kunisele. Kunokuba ke lama sensor lawa athumele ezositshela la ema-ofisini ukuthi kunesimo esikanjela lapha emasimini. Ayakwazi ukukhuluma nama-node azobe efakwe lapho ekwazi ukuthi athathe ama-decisions ukuthi ivulele umpompi eyivulelele wena. Kahle uma kubhekwa indaba ye-farming ayisamdingi kakhulu umuntu. I-technology le efakwe khona la siyakwazi ukuzenzela izinto ngokwayo. So mhlambe ngala kwalesi sibonelo senzile zikhona nezinye izibonelo mhlambe kwasinikeza zona ngayo le fog computing. Zikhona ezinye izibonelo but inkinga esinayo ukuthi kungaba ibonelo ejwayelekile. Wena bese uyayibuza ukuthi yini ehlukile kanti into ehlukile izinto ezenzeka ngemuva ukuthi akusadelay kakhulu sekuyakwazi ukuphushela ngoba phela siya kwi-era la kuzobe khona kune-information eningi iphusheka ngesikhathi esisodwa. Uke wabona uma ungekho ku-WhatsApp uma usubuya khona ifoni nje ikibilokhu iletha ama-notification kuze uyabona mhlawumbe kuphele u-2 minutes kanje ungakwazi kwenza lutho kungena ama-notification. So cabanga-ke leyo information engako uma ingena efonini yakho kangakanani abantu abasebenza ngalama millions and billions ama-devices are-connected ukuthi bona bathole information engakanani. So le technology yenzelwe ukuthi ikwazi ukuhandlisha leyo information uma isuke i-increase. So ngaphandle kwe-farming sinayo i-insurance nabo basebenzisa i-technology efana kanjalo yokuthi uyabona ngoba kune-tracker nje i-tracker yasikwazi ukusitshela ukuthi ukuphi nendawo bese uthola ukuthi i-insurance ayikhazi lapho khona uzobe usuthola i-notification ukuthi indawo okuyo inobugebengu obuningi uma kwenzeka noma ngabe yini la ungasibali. Oh yeah. Yeah, so ama-technologies akanjalo yiwo lawo asuke enzeka ngaleso sikhathi ufika ukuze anything ezokwenzeka emva kwaleso sikhathi ingabe nisababala bazokutshela ukuthi sikuthumela imessage ngaleso sikhathi yadiliveka ngaleso sikhathi ingozi obenayo noma ubugebengu ababenze ngaleso sikhathi bese sikunikezela iwarning ukuthi kuleyo ndawo akungena. Yeah, so isebenza nakanjalo-ke nakwezinye-ke iningi ibonele besingazenza kodwa ngashonelanga. Ngaba ikhona nemhlawumbe ke ikhampani esebenzisa ke lolu hlobo lobuchwepheshe ngokugcwele. Mawubheka indlela le technology engakhona kusho ukuthi vele kumele kube ikhampani ekwazi ukuthi ibe ne-data center ikwazi ukuthi i-own ama-systems esiwasebenzisayo. So sinawo ama-companies maningi kakhulu sikhuluma ama-companies afana no-IBM o-Accenture o-Intel namanye ama-companies asebenzisayo bona lobu buchwepheshe. Alright, siyangasemaphethelweni ngiyafisa ukubheka la ukuthi kungenzeka ukuthi khona umlaleli osekhaya ulalele futhi ke ofisa ukwazi ukuthi ke noma ke ofisa ukuthi agcine lapha ke ungqondo kulobu buchwepheshe lobo sikhuluma ngawo namhlanje kungamela ke enze njani ke ukuze umuntu akwazi ukuba ungqondo kulolu hlobo lobuchwepheshe kuthinta kakhulu khona i-field mawuya e-university ebizwa ngokuthi computer science.
sengathi ungenza i-computer science noma wenze electronics ngoba izwile besikhuluma ngendaba yama-devices nani kumele kuba abantu abakwazi ukwenza ama-circuits izinto ezikanjalo. Ne-electrical engineering field nawo ayangena khona lapho. Kodwa-ke for umuntu osese-high school kumele ukuthi ey'ntweni azenzayo enze sure ukuthi khona i-maths ne-physical science kulokhu akwenzayo uzokwazi ukuthi angene e-university mayesefike e-university besenza-ke imikhakha-ke ethinta yona i-computer science, i-IT kanye ne-engineering. Oh yeah, bengisathi ngifuna ukubheka la ukuthi i-IT yona ingene kakhulu because nayo ngathi iyayithinta kakhulu i-computer ne? Ya manje ngiba nenkinga ukuhlukanisa phakathi kwe-computer science ne-information technology angazi ukuthi ukhona yini mehluko ngakho. Yeah. Yabona ngoba sonke sibheka into efana nale ecishisana sibheka i-technology noma mhlawumbe abanye bengathi u-specific mawusuthi i-IT i-computer science mhlawumbe i-general angazi kodwa into ayifani. Thanda ukuthi kube nzimanyana kona ukuhlukanisa ukuthi ke IT information technology kanjani computer science umehluko kakhulu kuphi kodwa mawubuka information technology kakhulu ngathi igxila ke ey'ntweni ey'thinta mhlawumbe ke upgrade ukwenza izinto ey'ningi ezahlukahlukene kakhulu ngecomputer then mangibuka ngokwami ngesingami mhlawumbe ngibuka computer science ukubheka nje ubuyona as a whole ukuthi mhlawumbe mangabe inenkinga yini ekumele uyenze kuyona ukuze ibuyele esimeni sayo esidala ngazi noma mhlawumbe ungavumelana nami kulo sasemo. Uma ubheka i-curriculum ye-computer science ingakho bengithi umuntu owenza i-computer science uyi-advantage ukuthi angangena nakwi-IT makuthi mhlawumbe iyacategorize ngohlobo thizeni. Kodwa umuntu owenza i-computer science ukwazi ukwenza izinto eziningi uyakwazi ukufola khona leyo kuthiwa i-IS, i-information system le edila nje ngoku-analyze nje izinto eziningi kakhulu. Uyakwazi futhi ukufola kuyo i-IT, uyakwazi futhi ukufola kule kuthiwa i-data communications edila nge-networking kakhulu. So i-computer science is more like usuke uphethe wonke amathuluzi usengangena noma ngabe yikuphi. No yeah. Duyazi kulungile siyabonga kakhulu ukukhuluma nami umsakazo nakho iNongoma FM 88.3 namhlanje sitshela kabanzi nge-fog computing. Masifuna ukulandela inkundla zokuxhumana sifuna ukubheka nje nanezinye zezinto enikhuluma ngazo ezi-scientific sinithola kanjani? Invite la wangaphendula invite yami. Ngabe ke manje siyakwazi ukukhuluma kahle. Awuphinde invite futhi ngizwe. Ngi-invite Facebook wathula. Oh, on Facebook. Ngizohamba ngiyochecka nje. Masiqeda nje la go straight to Facebook and check ukuthi ikhamba kanjani. Okay, ku-Twitter @Linz Manqele LINDZ Manqele. Ku-Facebook uLinz LINDZ page leyo. Oh yes. Yeah, Instagram Linz Manqele yonke indawo LINDZ Manqele ikanjalo. Oh yeah. Yeah. Ila sikuthola khona ke scientific yona ihamba kanjani? Ihamba kahle kakhulu kuyaphusheka. All right. No, kulungile mfethu siyabonga kakhulu benisokole. You in Pretoria, right? Yes, I'm in Pretoria. Yes, I am. Khamba kanjani weather Zulu ngathi liyabhubha ilanga namhlanje Pretoria? Asikakabhubhi yazi ngoba sikakaliboni walona. Siyazi nje ukuthi ngoba kun-8 kufanele ngalibuphi. Kodwa nje sizinjwe ngamafu. Yeah man, usuku olukhulu eNingizimu Afrika lolo kakhulu the class of 2019 matriculation baqala ukubhala iphepha labo lokuqala lesingisi. What can you say? Your last word? Manje angicabanga ukuthi sebesesikoleni kodwa lo ozozwa ngalesi sikhathi asho ukuthi ngithe kubo okokuqala calm down ihlisa umoya and then bese wenza lokhu ubonayo uma uswehlisile umoya wa-relax uyakwazi ukucabanga kodwa uma kuwukuthi ukhathazwa izinto eziningi ugcina isikhathi osele naso ungasasisebenzisi kahle. So ngiyacela ukuthi behlise umoya iyenzeka lento noma ngabe bekuthiwa umuntu befeyilile unyaka wonke. Ngibonile abantu abaningi eklasini abade beperforma bengo-average egcineni begcine bethola ama-distinction.
So iyenzeka lento ukuthi umuntu noma engaphefumanga kahle unyaka uqala ekugcineni akwazi ukuthi a-excel abehlisa umoya umuntu enze lokho kumele akwenze ezameke nokuthi aye online mawuya kukhona i-link yase-St. Stephen's College angazi ukuthi ngiyakwazi nokushare kwi-page leni enama-question papers ne-memo abanye abantwana bengakwazi ukuthi bayo-check ama-question papers because into evamise ukwenzeka ukuthi iphepha liphume ngonyaka odlule alijwayele ukuphuma kulo nyaka uvamise ukuphumela aphuma mhlambe eminyakeni emibili edlule into kanjalo kodwa kusukela ku-grade 10 11 kuya ku-grade 12 bengakwazi ukuthi kulelo page lelo bafike ba-check ama-previous question papers ne-memo yakhona. Alright ke Manqele siyabonga kakhulu isikhathi sakho sibonana futhi ngolesathu olandelayo sasibheka ezinye izinto ezikhona nezama phambili scientific technology and science. Thank you very much ubenosuku oluhle. God bless you. Kubonga mina. Thank you very much ngizo-accepta inkundla zokuxhumana Twitter and Facebook angithi. Yes. Alright sizokwenza kanjalo mawubenosuku oluhle. Bye. Okay. Lindelwe Manqele ade sikhuluma naye emsakazweni Nongoma FM 88.3 isikhathi 27 minutes after 8 o'clock for computing.